Uma ngwabe kaMseleku uzimele, akanandaba ukuthi kwenzakalani kweminye imizi. Yingakho uma uzofika kuyena uthi uma yenu une-birthday, ngicela ukuthatha usuku lwakho ngiliswaphe, azothi no, ngeke ize yenzeke leyo. Engize ngikwazi uma ngabe ukuhambisana nawe. You are selfish. Okay, angithuleke ukukhuluma, usho into ofuna ukuyisho. Ikhanda lakhe alivuthiki. So angazi ukuthi fanele ngidile kanjani ke nawe. Ngoba vele uya against le ndaba le Uyazi nje ukuthi ngi-against manje, ngizolokhu ngiqala phansi ngikhuluma. Uma ngwabe akangeniswanga kaMseleku ukuthi ngithi uzoba ukugcina. Wena ufike ekugcineni, usho kanjena. Because Kushuthi kwakufuna ngifike nini? Ngifike kuqala ukuze ngikwazi ukuvoyisa uvo lwami. Ukuthi ngifike ekugcineni akushiwo ukuthi kumele ngizobe ibhola. So when I'm angry, I'm angry nje. Akusizi ukuthi ngithule just because ngenzela yena. What about me? Into engingayithandi kufuna ngiyivume just because izoyenza yena abe happy. Akekho umuntu ongona njengoMangwabe la ekhaya. Naye engakuphethe kabi, why usahleli naye? Hlonipha amazwi wami. Ukuthini? Ukuthi ebuhleni nasebubini. Akuhlala nawo-ke bhuti.